Yadingeka. Yebo, Sinoxolo. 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 Yini? Kwenze njani? Uright? Wamanzi kangaka kwenze njani? Kwenzakalani ngawe? Sinoxolo. Hayibo. Yini? Kwenze njani? Uright? Yeah, ngi-right. Usho ukuthi uright? Yeah, mama, ngi-right. Manje wamanzi kangaka kwenzakalani ngawe ngempela? Khululeka ngi-right, mama. Hey, okay ke awuvuke ke ngithengele airtime lapha esitolo. E 10 rand imali uzoyithola lapha phezu kwetafula. Vuka, sheshisa. Yeah, okay, ngizokwenza njalo mama. Ngiyakhumbula usakhula. Ngiyakhumbula usakhula. Hayibo, wesithembu, yazi ngilokhu ngithi ngizokubuza. Kwenzakalani kini kubhuti wakho? Ubhuti wami yena kuwumuphi mama? Umuphi omunye omaziyo naye ngaphandle kwasinoxolo? Cha phela mama kuzithiwa ukuthi uSinoxolo mina bengimbonile izolo and be-right benginankinga. That's why ngibuza ukuthi umama usho yena. Yebo, ngisho yena. Hawu, umama ukubuziswa yini lokho akubuzayo? Ngimfice ejuluke manje ethentela ngithi ngizomthuma airtime. Uma ngimbuza ukuthi uright yini, wathi yebo uright. Kodwa bengimbona nje ukuthi hayi akekho right. Yo, kazikwe. Hayibo, hayibo, Sino, Sinoxolo, Sinoxolo yini? Kwenze njani? Sinoxolo, Sinoxolo, Sino, Sino. Ndodana, ndodana vuka. Sino ke. Ndodana, Hayibo ma, ndodana Sino. vuka. Sinoxolo vuka. Sinoxolo. Sino ke. Indoda yesuli emaginqwa inyembezi. Indoda ayikhali bafo. Indoda isula amaginqwa inyembezi. Hey mfana kithi. Hey ndoda, ngcono masululama ndoda. Ase sikukhumbula sey'nkundleni. Yeah, kona kufani sengiyingxenyana. Ngizonivala nje maduze nginokulova lapha. Manje vele vele senikhumbula isibhaxu ngoba phela uyazi ukuthi isibhaxu ngiyasithela ngidlali mina. Hey ah, yizwa phela. Yimi manje somaqozi lapha nimibhoza mfana. Awu kahle wena. Eh, Shuthi uyabaphendula. Akuyaphendula. Ntanga kwenze njani? Ntanga kwenze njani? Hayibo sizalo lethi. Kwenze njani? Kwenze phuthuma phuthuma sibili amanzi, phuthuma sheshisa. Sinoxolo boy. Ah, sinoxolo boy. Amanzi sithembile Nkosi yami. Letsivati phela sisi. Ah. Ndodana, kahle kahle kwenzakalani ngempela? Ngenkathi uzongithuma bengiphupha ngigida umgidi wezangoma. Esitolo kathi ngithenga ithama ngibona abantu engingabazi. Bajike banyamalala esikhaleni. Okokugcina engikukhumbulayo bengigijima ngize la ekhaya. Emva kwalapho angazi ukuthi kwenzakaleni. Mama, ngabe uyazi ukuthi konke lokhu kuqonda ukuthini? Lutho ndodana. Kodwa engingakusho ukuthi uhlaselwa imimoya emibi. Le yayihlasela umkhulu wakho ngaphambi kokuthi asishiye la emhlabeni. Mama, shuthi nami ngizoshona. Khululeka ndodana. Ngeke ngikuvumele kwenzeke lokho. Solwa nayo le moya emibi. Hayi mama mina ngicabanga ukuthi USino kumele elandele ubizo lwakhe. Ubizo? Ubizo lwani lona lolo? Ya, makwenzeka nje kanje kumuntu usuke kumele abe sangoma. Ini? Ye wena umsuku ungihlole la wena ngeke yenzeke lento la emzini wami. La ekhaya sisindisiwe kulo muzi. Mama ngidli nawe. Kodwa makwenzeka kanje uSinoxolo kumele alandele ubizo lwakhe. Nomalume kwenzeka kanje wagcine uthwasa. Ngisaphinda futhi. Ngeke yenzeke kuSino leyo nto leyo. La ekhaya asibi nezangoma. La ekhaya sisindisiwe. Into ezokwenzeka nje ukuthi mina ngizobiza umfundisi azolwisana nale demon ehlasela umfana wami. Uyangizwa kahle mfana ndini? Usengicabangile. Wena mfana ndini awungiphumele ngaphandle. Phum, phuma emzini wami. Kodwa ma Hayi ngikahle nina. Hawu, ngazomnyanyisa mina. Hawu, nayi imihlola yami bo. Ngingabuyela kanjani na? Ngingabuyela kanjani esiswini sikamama? Sengimdala kangaka. Ngingabuyela kanjani na? Ngingabuyela kanjani esiswini sikamama? Sengimdala kangaka. Khululungileyo ungavumi owakho lo mntwana. Khuluma nawe baba. Khuluma nawe mesulu wezulu nomhlaba. Wonke lamadimoni athe angena kulo mntwana. Hallelujah. Wasuse baba. Amen. Fire baba phebeza. Hallelujah. Fire! Glory be to Jesus. Konke makwenzeke. Wele simakazi. Mesulu olungileyo. Oh baba Hallelujah. sembe wena. Kulolungileyo uzoyikhahlela uyiphebezele le ngegama lakho. In the mighty name of Jesus. Amen. Hayibo. Hayibo uNkulunkulu wami siye futhi le ngane. Makhoza. Mbhekeni, mbhekeni masinyane. Asibhekeni ngale ekamereni. Hawu, bandla. Uthuma ngempela. Hawu, hawu, hawu. Snow. Snow. Hayibo Snow kwenze njani? Wabaleka manje umfundisi Ndodana. emthandazela. Bhuti khuluma nathi kwenze njani uboneni? Hayi, mndeni wakakhoza ma. Bengicabanga nje ukuthi hayi umfana lo esithi ukumdedela kancane singamxini. Hawu kodwa mfundisi usuhamba ibanga elingaka wahambela imahhala. Hayi, wena makhoza. Khululeka, lezi zinto lezi sizijwayele. Uyothi nje undodana angavumela nje ukuthi hayi ngelinye ilanga simkhulekele simthandazele. Uyobe usongibiza. Hayi ngiyofika impela, ngiyofika ngokukhulu ukushesha. Hayi akunankinga mfundisi siyabonga Nkosi yami. Siyabonga mfundisi. Amen. Nkosi ibe nawe. Hayi. Hey, sho sinoxolo kwethu kahle. Eish mfethu umbuso uyazi la ekhaya bebangikhulekela manje. Ngaphinde futhi ngabona labantu laba abasipende ebusweni nasemzimbeni. Eish mfethu mina ngiyazi mfethu lento lena mfethu. Hey, ndoda namanje ngisasho mina. Kumele uvele ulandele ubizo lwakho ndoda. Mfethu ngizokwenza kanjani lokho mfethu Musa? Eish ndoda lalela mfethu sinoxolo. Okokuqala mfethu into okumele uyenze mfethu yehlisa umoya urelax yabo. Lapha abakuthumela khona uye khona ubalalele ubezwe mfethu uma bekhuluma nawe labantu mfethu yabo. Okunye mfethu before ulale njalo ubabize mfethu ukhuleke. Ngathi relax. Uma behamba balandele nawe. Ukuthi bayaphi balandele yabo. Lezo zoba sharp. Ya. Ngiyakuzwa mfowethu. Ngizozama futhi ngiyabonga ngokuthi ungisize ngakho konke. Mntanami, ake sikhuleke sikhulekele ubhuti wakho ukuthi abe right. Sikhuleke. Emagameni amathathu. Nkosi simakade sezulu ngiyacela baba ngicela ungenelele kuleli khaya. Ngicela Nkosi yami uvikele umntanami ngemoya emibi emhlasele simakade sezulu. Cela uzube naye Jehova onamandla uphile phakathi kwegazi lakhe uNkulunkulu onamandla. Ngicela wena ngilozi yokulunga ngoba siyazi ukuthi uNkulunkulu wami masingakhali kuwe akekho omunye esiyokhala Nkosi kanye bomakathini. Ngifisa nazi ukuthi konke eningibekele kona. Nakho konke enifisa ngibe yikho. Ngiyakwamukela. Kanti okubaluleke kakhulu nobizo lwami ngiyalamukela. Siyacela kuwe ngilozi yokulunga ukuthi umsindise egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Kuhlala ngikuthandaza Ubawo ngiyabonga. Sawubona ma. Yebo Sithembile mntanami. Yebo Sithembile ubani ngempela ubumnyama? Angazi-ke mama mnyama. Ngoba ngithi silala uvaliwe nje noma u usinoxolo. Hayi bo ma, athi ngimbheka ngale ekamereni lakhe. Hayi bo ma, akekho. Hayibo Sithembile. Hawu kodwa Nkosi yami ngabe useyephi umntanami Jesu. Oh, Nkosi yami. Hayibo. Mam, khona umuntu ongena la ekhaya egijima. Yo. Yey. Ey. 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 Sure. Lethe phakathi. Yebo babuphoyisa. Sekuphela isuku lonke ngempela engatholakali umfana wami. Umfanyana nje omncane ona-19. Hawu singajabula-ke kakhulu. Hawu singabonga. Yo. Uxolo baba mangabe sonile, ngabe sonile, hayi lale ekhaya ngabe wakhala nyonini, wakhala nyonini, hayi baba. Yazi ma, ngiyazibuza nje ukuthi vele isikhathi eside kangaka. Kaze ubhuti wami bazomthola esaphila yini la khona. Sithembile, uyezwa into enjani? Umsindo ongaka. Hayibo ngathi usinoxolo nje lana. Wazi Sithembile uzombonisa wazi. Hayibo ma, uyena. Hayibo umntana ma, usinoxolo. Ngiyabonga-ke Mbuso ngakho konke okwenzile umfana wami. Ushilo ukuthi wena ubhadalela zonke iy'ndleko ebey'dingekayo. Ayikhululeka mama, mfowethu lo. Ngiphinde ngixolisele futhi ngokukuxosha ngalela langa ngikuxoshisa okwenje. Ubuzama ukusibonisa indlela okuyiyona yona kumele siyithathe. Awakhululeka mama, sekwadlula lokho. Kanti-ke futhi ukhululeke mfana wami. Ngizokhokha yonke imali oyisebenzisa ukuze ngibonise ukuthi ngixolisa kangakanani. Awu wena kushuthi la ekhaya sesizoba namakhosi ne cha kwaze kwamnandi-ke. Nanizomuzwa sethi hey. Lulu, ubizo lwami. Uxolo baba, uxolo baba, hayi kuze kube Kube nini ngingenalutho esambeni, ngigcwele udaka esandleni, siyanqonqosa baba, simile esangweni. Abanye bathi ngile minwe, senzame konke ubusuku nemini, noma ingalingani baba, mina sengicele. Ngabe wakhala nyoni, ngabe wakhala nyoni, ngabe wakhala nyoni. Action. Action. Hayi bo, ngathi ngathi ubani ubani igama lakho konje? Action. Action. Hayi bo, wesithembu, yazi bengilokhu ngithi ngizokubuza. Kwenzakalani vele kubhuti wakho? Ubhuti wami yena kuyimuphi ma? Umuphi omunye omaziyo naye ngaphandle kwaSinoxolo? Cha phela ma, ngizitha ukuthi uSinoxolo bena bengimbonile izolo and ebe-right, ebengenankinga. That's why ngibuza ukuthi umama usho yena yini. Yebo phela ngisho yena. Hey, mfana kithi, ngcono uma sowugrand man. Awululami ndoda. Sengikhohliwe ke. USnow uthi kumele alandele ubizo lwakhe nje kuphela. Ngisaphila futhi. USnow ngeke aze ayenze leyo nto leyo. Akekho umuntu ozoba isangoma la kwami. La ekhaya sisindisiwe. Into ezokwenzeka nje ukuthi sizobiza isangoma sizolwisana nale mimoya. Action. Hayibo wesithembu. Yazi ngiyakhohlwa. Bengilokhu ngithi ngizokubuza. Kwenzakalani vele kubhuti wakho? Ubhuti wami yena kumuphi ma? Hayibo, usungihlolela wena, unamuphi omunye ubhuti ngaphandle kwaSinoxolo? Cha phela ma, ngibuzisa ukuthi uSinoxolo mina izolo benginaye and ngimbone a-right angenankinga. That's why ngibuza ukuthi ngabe uma usho muphi yena ubhuti. Yebo ngisho yena. Phela izolo yileyo vele part imabo. Azenze. Futhi ngempela insizwa mangishaya. Sidalwa. Fundisi. Ngiphathele ungazofuna manje lokhu uhlanganisa manje. Sidalwa la. Again sidalwa. Action. Hayibo, Sinoxolo. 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 Yini kwenze njani? Sinoxolo. Yini? Kwenzakalani? Lutho. Hayi, awuvuke ke, awuvuke. Uyongithengela i-airtime lapha esitolo. Ufuna i-airtime ye-10 rand. Imali uzoyithola phezu kwetafula. Hawu right, ngizokwenza njalo. Action ke. Sinoxolo. Snow ke. Ndodana. Hayibo ma, Ndodana, Snow. vuka. Sinoxolo vuka. Sinoxolo. Snow ke. Hayibo mama. Kwenzakalani? Sinoxolo. Snow ke. Mshayise ngomoya, mshayise ngomoya. Snow. Snow. Ndodana. Ndodana ungayenzi lento, vuka. Sinoxolo. Vuka. Sinoxolo. Snow. Hayi, ima wokuqala. Action. Angicela sigebisene amakhanda, sivaleni amehlo bazalwane. uNkulunkulu olungileyo, uNkulunkulu wezulu nomhlaba, wena ophezulu. Baba ngiyakunxusa, ngiyakubiza namhlanje uNkulunkulu olungileyo. Ngithi ngenelela baba phekwa lo mntwana. Ngenelela kulo mndeni wakwaKhoza. Hallelujah. Shaya baba phebeza. Nayi imimoya emibi. Nayi imimoya emkhokha ithe imehlasele lo mntwana. Glory be to Shaya Jesus. uNkulunkulu olungileyo, ungavumi owakho lo mntwana. Khuluma nawe baba. Khuluma nawe mesulo ezulu nomhlaba. Wonke lamadimoni athe angena kulo mntwana. Hallelujah. Wasuse baba. Amen. Fire. Hallelujah. Action.